Uzongitshela ukuthi nayizolo ubuzomekile-ke. Yazi mfethu angazi. Yazi kahle kahle mina sengikhathele, angisazi kumele ngithini. Wena ngoba ngiyakubona ukuthi wena uyibeka wena phambili, mina ungicabangeli ukuthi ngizozizwa kanjani. Yazi mfethu mina, yazi ngendlela engiphatheke kabi ngayo, ngikhathazekile mina ngawe wena nje awutshengisi le nto oyenzayo. Angikuthole efonini, khona lapho ngiyezwa kuthiwa ubonakele emaphakhingi kodwa uyibambe ifoni yami. Ubunazo futhi lezi ohlezi uhamba nazo ngoba ayisali, nalo mngani wakho ohlezi uhamba nayo vele ngithi ngiyazi vele ukuthi uyena vele ohlezi ekufakela amantombazane, ngiyazi uyena ohlezi ekufakela. Njengamanje-ke mina-ke ngikhathazekile, ngiyagowisha ubusuku bonke, angilele, ngicabangana nawe, angikhoni ukulala cause angikwazi ukuthi la ukhona ukanjani, u-safe noma kwenzakalani ngawe. Awuyicabangele awungicabangele nami ukuthi ngizizwa kanjani cause uyazi ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngikhathazekile for wena, kodwa wena awukhathazeki for mina, awungikhathazekeli. Kungani vele? Heyi, akwazi wangihlukumeza shame. Yazi angisafisi ukuphila kulo mhlaba, sengiyabona ukuthi akubalulekile ukuthi ngiphile kulo mhlaba ngoba wena vele ngithi ngithembe wena. Kodwa manje wena futhi nje awutshengisi ukuthi nje wena uyangikhathalela mina ngendlela engikhathalele ngayo. Mina ngiyayizelela mina, kwamanje nje ngiyazela. Wena isikhathi sokungalali ubusuku bonke, mina ngihlezi ngiyizelela mina. Nginesikhathi sokudlala mina. Siyayilalela thina, akunankinga mina, mina sengiyilalela. Kodwa khona engiphatha kabi-ke mase ukhuluma abangani bami. Uyakhohlwa ukuthi vele nawe ngakwazi ngabo. Nawe ngafakelwa, kodwa manje ngathi awazi. Nalazo zigebengu ukuthi yizo. Uyakhohlwa ukuthi nale foni oyiphathayo ngathengelwa yizo ezigebengu. Angithandi uma umuntu wabiza ngegebengu esikanjani. Uyazi ukuthi mina anginalutho, uyazi imali engiyithola kula bantu. Imali indlela owenza ngayo nje ngathi awazi manje. Wavuma manje sekuyinkinga futhi yabo. Yabona nje mina mfethu, mina ngiyayizelela mfethu, ngiyazela nje anginasikhathi, ngiyazela. Wena uma uzohlala ubusuku bonke kwi-worry ngami ngilele, mina ngiyayizelela. Why vele ungangifoneli mfethu lokwenza lento yakho le ma-voice note lokwenza la? Hayi bo, manje wena wathi uyagcina ngaleli nesi lakho lelo osuthandana nalo ngoba usuyitholile yonke into obuyifuna. Yazi mfethu angazi ukuthi ngithini, kahle unjani wena? Kwasho wena wathi usuzofokhasa kumina kuphela. Njengamanje sekukhona abanye abantu abasemaceleni usaqhubeka usafuna izinto kuba ukuthi bekwenzele. Manje uSimangele bese wakhele umuzi wakini nenesi lakho futhi leli lenza yonke into, lakwenzela yonke into. Usaqhubeka futhi usufuna ini-ke njengamanje? Usufuna ubani-ke manje-ke? Eyi mfethu mina yabona-ke, hhayi mfethu ngathi awungicabangeli. Ngicela ukubuza ngenzenjani kahle kahle, yini ekumele ngiyenze-ke ukuze ubone ukuthi-ke ngiyakuthanda? Cause ngiyakuthanda baby, ngiyakuthanda. Ngicela uyiyeke le nto oyenzayo, izokufakela ukugula. Eish, yazi uyangihlukumeza. Hayi mfethu, Sithando, no. Eyazi ungiyangisa kanjani mase ukhala. No, lento ayikho bhede mfethu, awuyiniki isikhathi yabo. Ayikho ngaleyo ndlela oyibuka ngayo wena. Ke ungikhohliswe labangani bakho yabo. Ngingazela mfethu, yazi ngiyalala manje. No, .
relax. Sengizoyeka. Ngiyekile. Oh. Lalela. Ngiyacela mfethu. Wena focus futhi kumina wena. Ukunaka laba bantu laseceleni. Ngingabona-ke into ey'ningi ahlangani nawo. Lokhu nje akuhlangani nawo. Asikho isidingo ukuze ukhulume. Kuyahlangana nje nawo le nto. Hhayi, kahle mfethu. Yazini, ulale kahle. Yazi-ke nami sengilala ifoni ngiyifaka kusalensi manje ngiyalala mina manje. Ngiyazela. Qhubeka-ke uyigowishele uma ugowisha mina ngiyayilalela manje. Ngiyazela mina. Ngiyayizelela nje so. Kodwa-ke ngigcwele ngawe yazwani. Lalela phela. Ngikubona nini. Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Uyatrenda Tamara ngemva kokuthi kulikwe ama-recordings akhe WhatsApp ne-boyfriend yakhe lemchithelani lemkhalisani and people are saying ukuthi hayibo girl nguwe lona wena ungathi usicinela kangaka laphana kubo TikTok uhlala ukhuluma ngazuthi wena nguwe hardcore girl awuthintwa kanti indoda uyikhalela uthembise nokuthi ibulala hayi wena ngeke hayi wena ungadlali ngathi nguwe lona. So people are making fun of Tamara bathi wena ndlela uphapha ngakhona kanti indoda uzukhala etinyembeti uyincenge ukuthi ngithanze girl ngeke udehlisa lokungaka wena katsudrika abafati laphana ku-TikTok wena kahle we are always against abafati but now wena nguwe lokhalela indoda uncenge indoda ukuthi ekuthanda uzithembise kutibulala uthi awat kuthi wento enjani girl angeke. So people are actually laughing at Tamara ukuthi qha girl awugowi uyadipacha awugowi uyafokofa awugowi nje wena uyafuseka because what is this na yamva nje mfana ukuthi akekho interested uyasho nje ukuthi netizelela yena girl if ufuna kugowa mina ngiyalala ha guys bafana ave bangasifuni the reason why abantu abaningi bahleke kakhulu ukuthi ngithamara enekudzala atreka abafati lapha kuma-social media platforms akhuluma tindeti snacks ngebafati but yena emjelweni tindatambi kahle. The guy even revealed ukuthi labangani longabafuni ukhohle ukuthi wona labangani mina ngakuthola ngabo bangifakela kuwe. Yathi guys mfana uyeva ukuthi nje ukhuluma nemuntu langamthandi. Yabona mfana bangakuthathi guys, there are always sides and red flags. You just choose to ignore them nje wena ngokwakho but they are always there. The signs are always there. Like you just ignore them because you wanna ignore them. Hayi ngoba ungabona, hayi ngoba umuntu angakunika tanga amasayini ukuthi hayi phela mina angikufateli. Umuntu ukhomba 9 ukuthi akakufateli but when you just choose ukuthi ube in denial uthi you choose to turn a blind eye when ngathi awuboni but ubona kahle ngeke mfana si gowa mina ngiyalala akuthanza awungeke Tamara mfethu awisho indzaba lengaka ukuthi wena mfana umnqanqo uzukhala umnqanqo uzuthi wena abusati ukuthi uphilelani mfana webantu ngasiwa kini so people say ukuthi girl hayi cha bambenzima bambenzima nje emjolweni cha iyabhetha tinto uzusho ukuthi awulali nasebusuku people are saying ukuthi girl lala umfana yamvuthe na yena uyalala ebusuku nawe lala girl. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.